Sanibonani, igama lami ngu-Amatula. Isifundo sethu sanamuhla singo-Euclid ongubaba we-geometry. Lana-ke kuthiwa imithetho yemvelo iyikho kepha yimicabango yezibalo kaNkulunkulu. Lawa amagama aka-Euclid Alexander, usozibalo wamaGreek obekade ephila eminyakeni engu-300 ngaphambi kukaKrestu. Isizathu sokuthi ngifake lamagama lawa acashuniwe yingoba u-Euclid uthathwa njengobaba we-geometry futhi lamagama lawa ayadingeka, akukhathalekile ukuthi uyakholwa kuNkulunkulu noma awukholwa. Ukhulume ngokuthile ngemvelo nezibalo, nale gama leli elithi geometry linemvelaphi yamaGreki. Lana-ke njengoba linemvelaphi yamaGreki, le gama leli lihlukaniswe kabili. Lana njengoba lingu-geometry kanje lihlukaniswe kabili. U-geo lo engizomdwebela manje, u-geo yona uchaza u-geo yena ubuya egameni elithi umhlaba, bese-ke umetri yena usho ukulinganisa. Umetri, u-Euclid uthathwa njengobaba we-geometry, hhayi ngoba yaqanjwa nguye i-geometry, kodwa ungacabanga abantu bokuqala bokuphila la emhlabeni yibona abaqala i-geometry. Mhlambe babuka phansi babona into efana nalena, babuka ukuthi kunobudlelwane lana, lena ivuleke kancane, lena ivuleke kakhulu, futhi babona ukuthi la ubudlelwane bukhona. Noma babuka isihlahla, bathi ukubuka isihlahla kanje, babona ukuthi lana mhlampe nakhona kunobudlelwane la isihlahla sixebuke khona isihlahla, lana lokuvuleka kwakhona nalokuvuleka lokuyana kunobudlelwane. Noma babuka izindilinga, babona lana ukuthi izindilinga nazo zingaba nobudlelwane obunjani. Ikhona indlela yokuthi ubone ubudlelwane phakathi kwey'ndilinga ezingalingani. Njengoba ukhuluma ngosozibalo bamaGreek njengoPythagoras osemva kwa-Euclid, kodwa kungani u-Euclid yena ethathwa njengobaba we-geometry? Sivame ukukhuluma nge-Euclidean geometry kuseminyakeni engu-300 ngaphambi kukaKrestu. Lesi isithombe lesi osibona lana, isithombe sika-Euclid sizobe ngu-Raphael. Akekho umuntu owaziyo kahle ukuthi u-Euclid ubebukeka kanjani ngenkathi ezalwa noma ngesikhathi lesi ashona ngaso, kodwa lona umcabango kaRaphael ukuthi ngabe wayebukeka kanjani u-Euclid ngenkathi efundisa e-Alexander. Kodwa-ke into eyenze u-Euclid ubaba we-geometry umbhalo wakhe wama-elements. Lama-elements lawa bewangama volume angu-13 we-textbook weyincwadi, futhi incwadi eyayidumile yayiqukethe i-geometry, i-theory yezinombolo kanye ne-solid geometry. I-geometry eyayi-3 dimension, lana oyibonayo lana ucezu leli engikubonisa lona ngapha eceleni esandleni sokudla, ucezu olwayo lencwadi lena engiyishoyo, ucezu lwayo lencwadi lena echazwe ngesingisi, yona ichazwe ngesingisi lencwadi lena. Lokhu kwenziwa ngo-1570 lencwadi lena, kodwa yayibhalwe ngolimi lwesiGreki kuqala bese yashintshwa ishintshwe ngendlela eningi, yashintshwa yabhala ngesi-Arabhu, yashintshwa yabhala ngesiLatini. KusiLatini-ke emva kokuthi ibhalwe ngolimi lwesiLatini, ilana-ke yase ibhalwa khona ngesingisi. La ngiyacabanga isingisi abantu abaningi yisona abasaziyo, ila yakhona ukuqala ithengise khona umhlaba wonke. Okwenza u-Euclid ukuthi ngicabange
okwenza u-Euclid ukuthi ngicabanga uma ngithatha uhlangothi olulodwa lwe-triangle ngithi ngizoyidweba lana ngifuna ukubonisa ukuthi uma uthatha uhlangothi olulodwa lwe-triangle ubude bohlangothi olulodwa nobude bohlangothi lwenye i-triangle noma lena kuyindilinga kodwa ngizokubonisa uma uthatha lobude nalobu bude phuma nenye indilinga lana. Lokhu yiko bekakwenza, siyacabanga ukuthi bekakwenza ukuze athole lama elements wakhe, athole zonke lezi zinto lezi ze-geometry futhi lana uma njengoba ubona lana uma sebhale kanjena enze kanjena mhlampe ngiyacabangela ukuthi wayenza kanjena wenza kanjena uma sekabona ukuthi kuyinto efana nalena lana bekathi khona lokhu kuzobe kuyi-hypotenuse mhlampe nazo zonke lezi zinto lezo ukuthi uzofana ukuthi lokhu kuzofana nani akubize ngamagama wonke lamagama lawa esiwatholayo ku-geometry uma sifunda nge-geometry wonke esiwatholayo wonke lawo magama lawo ayatholakala la kule ncwadi ka-Euclid eyama-elements incwadi lena edumile eye-geometry eka-Euclid le ncwadi lena bese-ke lana uqeda ngama-basic assumption lawo angithi uma beqagela ukuthi mhlampe le ndilinga lena ayilingani nale enye indilinga loko uqagela baqagele bese bafuna ukuveza ukuthi kungabe lento abayiqagele iyiqiniso na. Yiko konke lokho okuhambisana nezibalo ukuthi uqagele into bese uyayiveza ngoba esikhathini esiningi kuyavezwa uhlale uveza ukuthi leyo nto leyo uyithole kanjani noma leso sibalo leso usithole kanjani ngendlela enjani bese-ke nangama-theory akhona ukuthola ngama-theory awe-geometry nawo zonke lezi zinto lezi yizo izinto ezitholakala kule ncwadi lena futhi le ncwadi lena bekuyincwadi eyathengisa kakhulu ngoba nomongameli waseMelika wayeyithanda kwakuyincwadi yakhe ayithandayo. Lesi sithombe sikamongameli waseMelika lona wayeneminyaka engabo-30 lapho lona igama lalo mnumzane lona kwakungo-Abraham Lincoln lona kwakungumongameli waseMelika ngakho-ke naye wayeyithanda kakhulu le ncwadi lena ka-Euclid eyama-elements ingakho lana anombhalo wakhe imibhalo yakhe lena ayibhala lana kulo mbhalo lona nje uchaza ukuthi wayecabanga ukuthi uyalazi igama elithi demonstrate kanti akalazi kahle wazibuza ukuthi uzoba ngumongameli uzoba ngummeli onjani ngoba wayengummeli enza izifundo zakhe zobumeli wayebuza ukuthi uzoba ngummeli onjani ongakwazi ukuchaza legama elithi demonstrate wafuna ezincwadini eziningi ukuthi udemonstrate usho ukuthini efunana nalo demonstrate incwadi lena ka-Euclid umongameli uLincoln wayehlale ayiphethe njalo uma enza konke uma egibela ihhashi lakhe wayehlala aphethe le ncwadi eyifunda uma enza noma yini uma elapha ku-White House yakhe wayehlale ayifunda le ncwadi lena bese-ke lana bayaphinde bachaze futhi ukuthi wafuna le gama elithi demonstrate ukuthi lichazani walifuna kuboma-Webster Dictionary elifuna yonke indawo ukuze azi ukuthi le gama leli lichazani kepha azange alithole ukuthi lichazani azange ayithole incazelo ekahle noma ehambisana kahle nayo le demonstrate ukuthi udemonstrate usho ukuthini emfuna kuzo zonke iy'ncwadi ezazikhona kuleyo minyaka leyo eyayikhona kwase-ke ekugcineni-ke uLincoln lona umnumzane Lincoln kwase ekugcineni
Wahamba waya endlini kababakhe. Lapho-ke endlini kababakhe wathatha wabuka zonke iy'ncwadi, wasehlangana nale ncwadi le ka-Euclid. Encwadini ka-Euclid, uma ebuka kule ncwadi ka-Euclid lena yama-elements, yila wathola khona ukuthi kahle kahle u-demonstrate usho ukuthini. Wabona ukuthi u-demonstrate uchazani, yila azi khona ukuthi igama leli elithi demonstrate lichaza ukuthini. Emva kokuthi alibuke yonke indawo kuzo zonke iy'ncwadi, kepha ekugcineni walithola kule ncwadi ka-Euclid lena owayefunda yama-geometry, iyona yamchazela kahle ukuthi u-demonstrate usho ukuthini. Ngakho-ke namanje wayengaqhubeka ngey'fundo zakhe zokuba ummeli, ngoba wayesazi kahle ukuthi u-demonstrate usho ukuthini. Ngakho-ke lana-ke sesifundile-ke ngokuthi kungani u-Euclid echazwe njengobaba we-geometry. Nguyena ubekade anolwazi olungcono nge-geometry. Uma sibuka lana, noma ubuka incwadi yakhe le eyathengisa kakhulu incwadi yakhe, incwadi eyathengisa kakhulu emva kweBhayibheli. Sonke siyazi ukuthi iBhayibheli iyona ncwadi ethengisa ukundlula zonke emhlabeni. Manje-ke uma ucabanga nawe incwadi ka-Euclid uma kuthiwa ithengise njengeBhayibheli, lokho kuchaza ithengiswe libe ngu-number 2 kuBhayibheli. Lokho kuchaza ukuthi bokuyincwadi ethengisa kakhulu, futhi ngalezo y'nkathi lezo bungasona isifundiswa uma ungayazi leyo ncwadi leyo. Kumele wazi incwadi yama-Euclid element, ngakho-ke buzothathwa njengesifundiswa esiphakeme. Ngithemba ukuthi usizakele. Sibonane komunye umboniso.